Siphinde sinibingelele kwiKaya TV2. Wena-ke uqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini, usubscribe, ushare le video khona uzokhulisa leli khasi. INehawu ibibambe umhlangano nezinhlangano edlelana nazo lapho ebebekhombisa ukungayizwa eGNU lapho leyo nto i-collision phakathi kwe-DA ne-ANC baze bacula neculo eli-rejecta yona le GNU. Akuyizweleke beyicula ukuthi bebeyicula kanjani. Socialism.